ngaqala ngathi ngizama nawe wanqaba ngase ngihamba ngayoyizama ngaphandle ngabona ukuthi hayi imnandi ngempela ke ngasale sengiyenza ngaphandle kokungcono ngibuye kuwena ke sengizothola leyo nto ecijile. Uyenza ngaphandle kanjani ungishiya endlini? Usuke usulele nje bese ngiyaphuma ngiyahamba ngiphinde ngibuye usalele. Sanibonani Mzansi, siyanibingelela futhi siyanamukela kuhlelo lwethu iSolver Zothi. Niyasazi ke thina ukuthi ke sinifikela nenkinga zabantu nezindaba zabantu bafowethu ezishisayo ezibadayo nebabayo ziyona yonke into indaba zabantu bafowethu. Sikhona namhlanje ke futhi sifikile la elokushini elikhulu laseMlazi bafowethu. Sihamba nomfowethu la osicelile ukuthi sizomsiza unenkinga nomuntu wakhe uthi akasamqondi kahle ukuthi kwenzakalani nge-relationship yabo kanti yena ubese ehlose ukuthi ayithathe le relationship ayibeke kwelinye igxathu. So bafethu ngeke ngize ngichaze okuningi, ngizodedela nje ubafo la kubuyena osichazelayo ngakho konke nje engaba nemibuzo yakho uzosichazela ubafo ukuthi kwenzakalani kahle kahle. So njengoba nje nisahleli lapha emakhaya ngicela ukuthi ke ni like ni share ni subscribe nenze into right ngaloko ukuthi niyasikhuthaza nathi ukuthi siqhubeke futhi sinilethele more izitori ezimnandi eshisayo ebabayo ebandayo. Ithina laba bafowethu philani mfowethu, kuyaphileka? Kuyaphileka. Siyaphila nathi bafowethu, siyabonga ukuthi sambe sasifika lana elokushini lakho mfowethu, usibhalelile la. Cela utshela ababukeli bethu emakhaya ukuthi intoni le officer sikusize ngayo. Ngibhalelile ngoba ngifuna ngithanda ukuthi ningisize kunenkinga. Mayelana nomuntu engithandana naye. Mfowethu. Umuntu engithandana naye ngathandana naye ngisaqala nje kwaku right wahamba noshintsho khona ushintsho sengingasalitholi kahle manje. Ngisho ngikhuluma nabafethu ekhaya bangihleka. Engikhuluma nabangani bakhe nabo bangitshela izinto engingazizwa. Manje angazi noma imina onenkinga noma mhlawumbe ngimnelisi kahle angazi kanjani. Ngisho sengikhuluma nobhuti bami bengikhuluma nabo ngibachazela ngalento eyenziwa usisi bathi bazokhuluma naye. Bese ngikhuluma na usisi ngikhuluma nabangani bakhe uthi uzweyeka kodwa still akafuni ukuyiyeka. Manje nami angazi ukuthi ngenze kanjani ngoba ngishayenza kumina ngiyanqaba ngoba mina ngithanda nami ngiyenze kuyena kodwa yena ukufuna ukuyenza kumina nginqabe enze ngenkani mase funa nami ngenze ngenkani nginqabe kube izona izinto esixabanelayo kwesinye isikhathi. Manje futhi umuntu ozobuza ukuthi omunye uzobuza ukuthi baningi abantu besifazane lo mshitsi uyishimane yini indaba amshiya phansi lo muntu esifazane azama omunye yini wena lenza ukuthi uqhubeke nokuthi ulandele lo muntu usubona ukuthi engathi use-actela ngenye indlela? Inkinga lo muntu ngiyamthanda. Mfowethu ngiyamthanda manje nasekhaya kade sebaziye ngabaziye. Bengineyinhlelo ngaye manje nakho ke naye sefika noshintsho sengimthanda isikhathi esingaka. Eish. So futhi kahle kahle bosuplan ukuthi wena uyamlobola lo muntu. Amaplan ami ube kanjalo manje ngiyabona ukuthi ngeke kwazi ukwenzeka ngalendlela engicabanga ngayo yena umenza kanje. Hayi makuyinto kanjalo ke mfowethu sengiyasithola ke mina isizathu sakho sokuthi wenze lento oyenzayo. Ufuna ukuthi akucacisele phambi kwabantu ukuthi kahle kahle kwenzakalani. Ngoba nginibizile benginibizele lokho ukuthi ezongicacisela nje ukuthi kwenzakalani phakathi kwami naye. Siyaqhubeka noma siyayeka. Ufuna nesikhathi esingakanani nitshola naye? Sesiside kakhulu 5 years. Nina ingane? Ingane sinayo. Eyodwa. Okay. Hayi mfowethu umuntu wakho sizomlanda mfowethu usisi lo engihamba naye ngoba ususikhombisile ukuthi ukuphi uzoyomcela kahle bese ke sikhuluma naye. Siyathemba ukuthi mfowethu impendulo zemibuzo yakho uzozithola namhlanje. Siyathemba ukuthi konke namhlanje uzokuthola ukuthi kahle kahle kwenzakalani nokuthi uzosuka masuka la kuya ngakuphi. Asole indawo ke mfowethu sihlale phansi while samlindile nawe ke ubuzilungiselela ukuthi mefika mfowethu umtshele
konke lokho okutshela mina mfowethu ungasabi ukhululeke nje khona thina namhlanje soyilungisa lenkinga. Hayi ke bakwethu zinjalo nje indaba zabantu zilento eziyona. Kodwa ke bafowethu ke kule situation ke yanamhlanje mina ngime phakathi nendawo njengamanje. Akusiyona ngempela into enhle ukuthi ngathi uthando loluhle kodwa luqedwe yilento le yokuthi omunye ufuna ukwenza nomunye wayefuna ukwenza. Kodwa bakwethu i-choice yakhe umuntu ngeke sesiphoqana ukuthi umuntu akenze into angayifuni ukuze agcine i-relationship yakhe. So kusho ukuthi ngempela uma ngabe umuntu engayenzi lento oyifunayo kungcono ukuthi ube honest naye umtshela ukuthi ayenze lento oyifunayo. Uma uthi uyaqhubeka afuna ukuyenza ngcono ke uma uthi ufuna uhlukana naye ukwenze kahle lokho kodwa umcaciselile ukuthi umuntu yini kahle into oyifunayo wena. Kungabi ukuthi nje uyamziba noma partner wakho usebona uacta ngendlela angayazi. Cha, khulumani bakwethu indaba zasemakamereni lezi bengafanele ukuthi zingenwe abantu bangaphandle kodwa thina singena ngoba sizama ukulungisa, sifuna ukuthi kucace ukuthi kahle kwenzakalani. Bakwethu uBafo ngizwa nginokumzwela ngoba ngokubuka kwami umuntu onomoya ophansi. Yabona uma uhlangabezana nezime kanje angazi ayiwanda nje ukuthi uma sebebo babili bayikhuluma kanjani lezi zinto, bayilungisa kanjani inkinga zabo bebo babili ngesimo sakhe indlela engimbona eyiyona. My sister ngicela ukuthi ungaxwayi mawubona amakhamera kanje ubizele kumakhamera umuntu wakho la osibizile njengohlelo iSolver Zothi wathi ucela singenelele kwi-relationship yenu nobabili ngoba unezinto angasaziqondi kahle kodwa yena uyafisa ukuthi i-relationship yethu yakhe nawe ilunge. Yabona ingakho ethembe thina njengabantu abalungisayo ukuthi masifika nina kuzolunga. So umuntu wakho lo? Yebo, umuntu wami. Sithanda isikhathi esingana naye? Sesithandane 5 years naye. Yeah. So ikhona yini into eyinkinga phakathi kwenu nobabili nje okuyibona wena ukuthi cha lento inkinga? Ayikho into eyinkinga. Oh, shuthi ni right. Yes, right. Angazi ke kuyena. My brother usekhulumile ku sister uthi akayiboni inkinga. So ngicela ukuthi ke wena umchazele lento le eyinkinga kakhulu phakathi kwenu noba u2. Njengamanje ngicela uthathe isikhathi sakho sonke ukhulume naye umuntu wakho lo. Uyangixaka umethi uthi akayiboni into eyinkinga. Ngoba uyazi yena into esike sibanga emasibabili ekamereni. Uphilani uyangixaka ngoba lento sasikhuluma naye soba u2 sesendlini manje usekwazi ukuthi yena angibizela abantu lento izifake nabanye abantu abangahlangani kuyona. Manje umethi yena akayiboni inkinga ngoba into esike sibange naye akayenze ngibona ukuthi yena uyathanda ukumenza yona manje mina ngithanda leyo nto leyo. Ileyo nto nami ngenza ukuthi ngize nimbize ngifuna usizokhuluma ngayo sibone usiyakwazi ukuyilungisa noma ayilungiseki mhlawumbe ngithole omunye ongeke ayifune yena. Mfowethu uthe kuthina wena umuntu wakho benithandana kahle yonke into i-right manje sekushintshile. Cela usitshele ukuthi ya iluphi loshintsho olubonayo lokushintsha okubonayo kuyena kwenza manje. Vele mina nabe sithandana kahle yonke into i-right. Ushintsho angazi noma ngizothi abangani bakhe laba bamshintshayo noma ngoba sekunoshintsha kalenzayo no usenokuzenzela izinto engingazazi. Yeah, izinto ezikanjani mhlawumbe ungasibalela nje izinto eziwu2 noma eziwu3? Unokuhamba engangitshelanga ukuthi uyahamba noma sebuyile ngingamboni konke lokho angazi ukuthi kudalwa yini. Nihlala naye noma nisondelene? Umuntu ome ngimdinga oba khona. Ngisho ukuthi ngisondelene naye. My sister uyakwenza lokho akusho njengamanje? Yebo ngibuye ngikwenze kodwa ayinjalo. Oh, mhlambe mungasichazela ke thina usuku ukwenziswa yini lokho? Ingoba khona into abuye angafuni ukuthi sizenze naye mase sobabili. Bafo nangu umuntu wakho ke njengamanje uyakhuluma ukuthi khona izinto wena kahlahle ungafuni ukuzenza manje nobabili okwakutshele ngalezo zinto.
Ukangitshele ngalezo zinto. Yeah. Ngibone futhi nami ukuthi ayifuna manje mina-ke angiyithandi. Oh, into ongayithandi wena ongakholelwa kuyona. Into engingayithandi angihambiselani nayo angikholelwa kuyona. Izinto esiyibangayo nomuntu wami kahle sibanga izinto zasekamerweni. Umuntu wami ekamerweni unongenzela izinto engingayithandi. Izinto akayibuka kuma-movie, uthanda ukuthi sibuka ama-movie kakhulu, ama-movie a-romance. Manje mesibuka ama-movie kakhulu uthanda silibele senza lezo zinto njengokuthi ufuna ngimkhothe ilokhunjana yakhe, inkomo yakhe. Kanti mina manje lezo zinto angihambiselani nazo. Mina ngisukela emakhaya indaba nje ukuthi ayivuke yakhotha angihambiselani nalokho. Manje usisi yena uthanda lokho-ke angazi noma ngizosibanga lokho yini. Masista ngizocela nje ukuthi kube wena-ke ochazayo lento ukuthi yini kahle kahle le engaka le ubafo angafuni ukuyenza wena oyifunayo. Akafuni uPhilani ukungikhotha nje ungenzele ezinye izinto engingayithandi. Kanti mina ngisuke ngifuna lokho engisuke ngifuna ngaleso sikhathi, ngisho ngimncenga ngimcela noma ngamdlalela ama-movie uyawacisha ahamba yolala nje ungenzele ezinye izinto engingayithandi. Into ecijile nje uyayithola, into ukukhotha ukunelisa kangakanani. Nakho ngiyakufuna ngoba ngeke ufake into ecijile komile. Manje suke sesikhisanile waze wamanzi wa right. Ngisuke ngakubi right ungakungikhothi, that's why ngihamba ngikwabanye ngaphandle ngiyofuna bona. Yebo ngisuke ngiyakubona. Ngijwayele ukuthi ngikhulume naye soba uthi ngimchazele ukuthi angikuthandi ukuthi ngoba yena ubuya ngakwenzi lokho engikufunayo mina. That's why ngize ngihambe nabangani bami ngiyokwenza ngaphandle bese ngiyabuya sengibuya endlini. Uma ngimchazela njalo senza lento sisuke senza naye yena uthi ngiyakwazi ukuyenza lonto. That is why ngize ngihambe ngiyakwabanye abantu ngaphandle ukuze ngizothola lento engiyifunayo. Mase ngiyabuya mina ngizokhotha lapho kade uye kwabanye ngaphandle. Ngisuke ngizokwenza njani ngoba wena usungafuni ukwenza lokho. Ukhethe ukuthi uya kwabanye ngishiye endlini. Kungcono ngiye kubona ngoba bona bayanginika lento engisuke ngiyifuna wena kusho ukuthi awukwazi ukwenza lokho. Uyayithola nje into ecijile endlini. Ngathola yona kuphela ungangikhothi bona bayangikhotha banginike nento ecijile. Hayibo uya kwabanye pocket uphuma endlini uya kwabanye ngishiye mina. Ngizokushiya ke mawukuthi awukwenzi lokho engikufunayo. Bafo yonto eyifunayo leyo ukuthi umuntu wakho aze agcine esekushiya ngoba awufuni ukwenza lento ayifunayo. Ngincamela ngishiye ukunokuthi ngimkhothe ngihlezi ngimchazela ukuthi angihambiselani nalokho. Wena yini lengayenza ukuthi ungahambiselani nalokho? Ukukhotha ngeke angihambiselani nokukhotha. Manje mfethu usungancomela ukuthi uze ke uchithele umuntu wakho ke mfethu ngoba nawe afuna ukukhotha. Anganeli phela ngokuthi ungifake into ecijile kuphela akangikhothi anganeli. uPhilani yena umuntu onomoya ophansi akathethi akangishayi akenzi lutho kodwa mase kufanele ukuthi sihambe sekamereni siyowenza lento engifuna siyenze mangithi ngimshonisa phansi ngekhanda akakwenzi lokho engifuna sikwenze. Uvela bheke eceleni ngisho ngafaka ama-movie sithi siwabuka sobabili uyawacisha athi yena ngeke azakwazi ukuyibuka lento. Akasiye umuntu othanda ukubuka izinto ezikanje. Abangani bami bahlezi bexoxa ngokuthi abantu babo benze ukuthi nokuthi ngithi ngiyamcela yena akafuni ukwenza lokho. Wena uthanda izinto ezenziwa abangani bakho kushuthi. Ngizwa ngabo ukuthi khona into ukuthi bese ngiyahamba ngiyoyizama yenzeke. Ngibona ukuthi hayi kushuthi kumnandi mase ngicela wena ufuna ukwenza lokho. Ngoba nakho uthanda izinto ezenziwa kubangani bakho na uthanda uzenzele kuwena. Ngezwe ngabo ukuthi khona into kanje ngahamba ngayoyizama. Mangithi ngaqala ngathi ngizama nawe wanqaba ngase ngahamba ngayoyizama ngaphandle ngabona ukuthi hayi imnandi ngempela ke. Ngasale sengiyenza ngaphandle kokungcono ngibuye kuwena ke sengizothola leyo nto ecijile. Uyenza ngaphandle kanjani ungishiye endlini? Usuku usulele nje bese ngiyaphuma ngiyahamba ngiphinde ngibuye usalele uyitshela ukuthi ade ngila kanti ngisuke ngikade ngihambile ngaphinde ngabuye endlini. Ngithi yabona mhlawumbe kuzoba ngcono ngithola umuntu ongakwazi indaba zokukhotha yabo. Uma kusho wena ayikho inkinga ngizoqhubeka nalabo engiqhubeka nabo ngihambe nabangani bami siyowenza lezi zinto esizenza ngaphandle. Okushuthi vele phela nokushuthi ayazi ungithanda. Ngiyakuthanda ukuthanda ngiyakuthanda futhi ngeke ngiyeke ukukuthanda ngiyohlezi ngikuthanda ngoba ayikho into ongangenzeli yona. Ngaphandle kwalento engisuke ngiyifuna iyo into ongayenzi kuphela. Ngisho ngikuchazela ukuthi angihambiselani nalokho. Yini edala ukuthi ungahambiselani naloyo nto? Angikuthandi.
Hayi-ke shuthi ngizoqhubeka ngiyenze ngaphandle ngibuye ngiqhube ngihlale nawe. Kanjani? Kahle ngoba ngihlala nawe. Wenze ngaphandle ungishiye endlini. Ngizokushiya endlini. Ngenze njani uma ungafuni? Hayibo. Ngiyakufundisa awufuni ukufunda. Ngenze njani? Shuthi kukhetha ukuthi ngikushiye ngihambe ungcono. Hayibo uzuyasho na uzophuma uyoyenza ngaphandle. Ngibuye ngize kuwena ngihlale nawe ngoba ngithi wena ukwazi ukuyenza uthi awufuni ukuyenza. Ngenze njani ke? Ngakufundisa into ongayazi noma ongayithandi. Yenze ukuze sokwazi ukuthi sihlalisane kahle. Ngoba uqhubeka nje ngizoqhubeka ngeke ngaphandle nami ngihambe. Mfowethu uyamuzwa kumuntu wakho ukubeka nje kuyacaca ukuthi naye kahle kahle into ayifunayo bafu. So wena uncamela ukuthi nihlukane mfethu ngoba awufuni ukukhotha ngeke uze umkhothe. Oh my man. Hayi ngeke ngize ngimkhothe. Angingenanga ncamele ngithole omunye mhlawumbe naye futhi mezofuna ukuthi ngimkhothe futhi naye ngizolokhu ngidlala game okubheka umuntu ongeke afune ukukhotha okushuthi. Hayi mfowethu ngiyakuzwa mina mfowethu uthe usiko lwakho Usiko lami lasemakhaya. Emakhaya ngisiwa khona indaba zomakhothana bahambiselana nje nazo. Ngabe nje sengiphoxa idlozi. Manje bafo usumtshelile ukuthi khona inhlelo osunazo ngaye noma ubufuna ukuthi umtshele kule show? Bengakamtsheli usikhona inhlelo ezikhona ngaye. Bengisazomtshela lokho. Bengifuna ukumtshela mase silungisa izinto kahle kahle. Bengakamtsheli. Yeah. Ngicela umtshele ke njengamanje. Zanele. Bese nezinhlelo ngawe emakhaya. Ngoba nawe uyazi beyakwazi ukuthi umuntu wami ngithandana nawe ngiphusha nawe. Bebethanda ukuthi ngikwazi ukuthi ngikulobole. Bengakakutsheli lokho. Kodwa bengisazokutshela. Manje sesiwami uyamuzwa ukuthi uthini njengoba nje futhi ke wena usu confessile izinto ozenzayo nabangani bakho ngenxa yokuthi yena akafuni ukuzenza. Uthini ke njengoba nje ubese planile nakubo bese bekhulumile futhi ukuthi uzokhipha inkomo yokulobola? Hayi sengizoshintsha izenzo zami konke lokho bengikwenza ngengisakwenza ngiyaxolisa Philani. Ngiyakuthanda ngiyazi nawe uyangithanda. Uyayithanda nengane yethu. Yonke into ngicela iqhubeke ngendlela eright. Usuzoshintsha ukuthi sengineyinhlelo ngawe. Ingoba bengingazi ukube bengazi bengengishintshe manje ngoba bengingazi. Ngoba sengiyazi konke lokho bengikwenza ngiyaxolisa sengizoshintsha. Ngekusafana nasekuqaleni. Usuzoyeka ukuthi ufuna ukuthi ngikukhotha waphela uyazi lokho ukuthi angikuthandi. Ukukhothwa into engengiyeke ukuthi ngiyenze. Ngoba nakho usuthi usuzongilobola sengizoyeka ukuthi ngikhothwe. Uma ukuthi ngeke ukwazi ukuthi ungikhothe uzoyeka ukungilobola uthole omunye umuntu ongeke nize nikhothane naye. Ngoba ngiyakuthanda ngizokwenza kanjani? Nami ukukuthanda ngiyakuthanda ngeke futhi ngize ngeke ukukuthanda kodwa uma ungeke ukwazi ukuthi siqhubeke ukuthi ungikhothe ngizohlukana nawe. Phela ngoba iyona into engijabulisayo le ekamereni. Inhlelo enginazo ngawe ngenze njani ke? Shuthi kuzomela ukwazi ukuthi ke mesilala nawe ungikhothe. Munge ukwazi angazi shuthi uzoyibona usuku kwenze njani. Uzoyithatha imali zakho yonke into yakho hambo lobola omunye umuntu ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngihlale nawe ngangikhothi. Ngikuchazelile nje ngakuchazela. Kuzomela ukufunde kangazi ukuthi kuzomela uzowenza njani. Ngakuchazela nje usilento ehambiselana nasesinto sasemakhaya. Angithi shuthi wena usho ukuthi mina ngijika indlela engiphila ngayo engisenza. Angazi ke kushuthi somele sibonisane ukuthi simisa kanjani. Ngoba iyona into engenza ukuthi ngibe right le ukukhothwa nami. Into ecijile kunelisa. Iyanginelisa nayo kodwa kumele uqale ngokuthi ungikhothe bese ungifaka yona into ecijile ngeke ungifake komile. Shuthi njalo mina kuzomela ngilibele ngikukhotha njalo. Kushuthi kuzomela ukwenze lokho. Makuhlula ke uzobona ukuthi wenze njani. Kushuthi ngoba ngahambiselana nazo shuthi inhlelo enginazo ngawe Iziyadibhika ayidibhike mayidibhika ngoba mina ngifuna ukuthi uwazi ukuthi kumele ungikhothe mesiqala ukulala. Ngeke uvesana usuku lifake nje komile. Kanjani?
Cha, shuthi kucaca khona ukuthi iy'nhlelo enginazo ngawe ziyaphela. Hhayi sengamane ibhidliya ngoba naki engikulwelayo ukuthi kumele ungikhothe. Uma ungangikhothi siyayeka. Ngeke ngikwazi ukushintsha indlela engiyiyona. Angihazi-ke uzobona ukuthi uzokwenze njani. Hayi bafowethu ngiyanizwa mina nobabili bafo awuyifuni lento ayifunayo. My sister nawe uyayifuna lento angayifuni. So i-situation yeni bafethu inkinga kumina. Mfowethu ake ngizokuwena njengomuntu osibizile. Your final word njengamanje, final decision yakho. Nangu useyasho ukuthi kahle kahle into ayifunayo kuwena yile ongayifuna. So uthini? Uzokwenza kanjani? uZanele ngiyamthanda umthandi. Kodwa manje lento akayifunayo mina ngeke ngikwazi ukuthi ngiyenze. Kuzoncomela ukuthi nihlukane. Uma ethi yena ngeke kwazi ukuthandana ukuthi siqhubeke sithandane uma ngingayenzi yona lento le ngamane sihlukane. Uyamuzwa mfethu uphilana uthini? Yebo ngiyamuzwa. Sengamane kuphele ngempela ngoba ngeke ngikwazi. Ngeke ngikwazi bandla. Qhubeka naye engekayenze lento engiyifunayo. Mase ngempela nje uzancamela ukuthi nje uyahlukana noma nobaba wengane yakho ngoba ngiyamshiya, ukumshiya ngiyamshiya ngidlala futhi naye uyangizwa. Hayi ngeke uzwe siswami mina ngibonga ukuba brave kwakho nokuyimela into yakho ngoba mhlambe ubungenzela ukugoqa thina uthi uzobuyelana uzoyeka ukwenza lezi zinto ozenzayo eceleni uyabona ushaye ngathi uzoshintsha ube into right yabo ukwenzela thina kodwa ukhetha ukuba honest umtshele kahle kahle uthi yini le ongayifuni yini le oyifunayo kube kuyena ukuthi yena udecide ukuthi wenza njani ngalokho. Siyabonga my sister ngalokho. Yebo ngiyabonga nami. Mfowethu hayi ke ngiyathemba ukuthi nawe usukhululekile enhlizweni yakho uyayithola lento obufuna ukuyithola ubuthe bufuna ukuthi kucace ukuthi yini inkinga phakathi kwenu nobabili yini lento le akufihlela yona njengoba usumbone seshintsha. So njengamanje usekucaciselile usisi waba clear kuwena uthini ngalokho. Hayi ngoba nami ngichazile nje ukuthi ngeke ngikwazi ukumkhotha. Yeah. Hona ichaza-ke ukuthi uma sihlukana uma ngeke ngikwazi ukwenza lokho asihlukana ayikho inkinga. Hayi kulungile mfowethu ngiyakuzwa ngiyanezwa nobabili bafethu kubabukeli bethu emakhaya nayi inkinga yethu esibhekene nayo uma nifisa ukuphawula ngikubeka imbono yenu ningashiya ama comment ku comment section sizwe umbono wenu ukuthi nina nibona kanjani ezimweni ezikanje kodwa thina sigqugquzeli neze bakwethu ukuhlukana kwabantu masifikile njengoba negama lethu lithi solver zothi suke sizosolva kodwa siyathemba ukuthi ubafo uyakuthola nje manje ukukhululeka enhlizweni yakhe ngoba useyazi ukuthi kahle kahle ikuphi inkinga useyazi ukuthi lento abekuyona yona enza ukuthi azasibize useyitholile njengamanje so siyacela usinenze into right lapho ni subscribe ni like ni share baningi abantu abangasizakala nabangafunda izifundo kweinkinga ezifana nalezi. Siyabonga lapha emakhaya. Danko. Ngiyabonga kakhulu kuyisho ngokuyifonela ifike ngomuntu wami engithandana naye uZanele mawukuthi yena ufuna ukuthi ngiqhubeke ufuna ukuthi ngiyenze lento le ngimkhothe ngenkani naye mina ngeke ngikwazi ukwenza lokho ngancamale nje siyeke okungcono ngitholeke ongakwazi-ke lokho kukhothwa-ke ongakaze ekhothwe-ke kodwa nje ngiyabonga ngaye ukuthi ufuna siqhubeke senze kanjalo akuyona into engiyenzayo leyo nesizulu nje sasemakhaya sisho njalo.